uPetro bavuka koPetro. Look at the izenzo la mawuqala Sophia chapter 2. Sekwenzeka izinto manje. Ku local church yase Jerusalem kuthiwa babengezelelwa abantu every day. That's not in practical Lord. Ebandleni elikhonza ngomoya. That's one sign ukuthi umoya ingcwele is at work. That's one sign ukuthi abantu balapha ekhaya bagcwalise ngomoya ingcwele. Abantu abakhulumayo abakhuluma ukuthanda kwabo. They are under the influence of the Spirit of God. Now, kuthiwa imihla ngemihla uNkulunkulu added. There were additions. We are adding mabandleni ethu. Akusafani manje nonkani. And umuqhubeka uPetro mayishumayela for the first time 3,000 souls were added to the church. 3,000. Ungathi wena hayi kwenziwa ngoba kwangoPetro. No. It was not because kwangoPetro. It was the work of the Holy Spirit. EgoPetro. Uhambe kwahamba uma uqhubeka neBhayibheli lapho ufunda kuthiwa 5,000 people were added. Uyaqhutshekwa kuthiwe multitudes. Yabona into esikhohlisayo lathina ukuthi sinale mhlangano emkhulu enje. Le mhlangano iyasikhohlisa engathi mkhulu umsebenzi esiwenzayo. Sanibona. Ngiyanixoxela nje. Le mihlangano le ethu iyasikhohlisa as a movement. Engathi inkulu into esiyenzayo. There are no additions here. Ebandleni lokuqala it was not only additions, it became multiplication because of the presence of the Holy Spirit. Sophia chapter 16 uthi verse 5 lithi iBhayibheli churches were added every day. Ukwanda kwamabandla asanda amabandla la kwasomlandela. Are there new assemblies? Awasekho ngeke wathola. Ngeke wathole kufanele futhi ngoba i-concentration yethu is wrongly focused. We are focusing on conventions. Asifocusile kuloku Jesu, go ye and make disciples. We focus wrong, bazalwane. As long as we continue this way, sizajabuliswa ilama convention lamakhulu abamahla nesibusiso, and after i-convention labantu lama besuka beye emakhaya baphinda bayohlala futhi balinda unyaka ozayo. Hayi bashumayela kuma convention. Ade ngilalela laba bakithi laba convention lapha. Hey, ashumala bafana manje bashumala bafana manje. Akutshela impela bazibulahle phansi amabhantshi. Ungathi bazophuma abazalwane bayoshisa ikhotha. Ungathi namhlanje idleke ezikaSathane ziyaphela. Ungathi kukhona umlilo ozogijima ushonele after Monday, after Sunday we convention bayaphuma bayohlala phansi futhi bangezilutho
ney'ntshumayelo ey'nkulu ey'ngaka abazitholileyo. Sithandazela ke ukuthi ke ibandla lethu likhuphukele kule mandla esibili. Sezwa i-authority okanye uDalmet likhuphukele endaweni lapho intombi zala ekhaya zizogcwala amandla ney'nsizwa la ekhaya zigcwala amandla, ilali lezi zivuthe. Every location la sikhona sishisa ikhotha. Ngesikhathi umoya ingcwele sasebenza kakhulu la enkonzweni, abazalwane bebezala abanye. Namhlanje mawuthi abazofakazala ngaphambili abantwana bethu, hayi abasakwazi ukufakaza ngoba there's no time for fakazing. Isikhathi esikhona esokwenza lokho esikwenzayo. Uthi abagide la bazogidela. Sinecala abafundisi. Sinecala. Okay. Now ngifuna siyolala namhlanje ngicizele indaba le yokuthi uNkulunkulu akanelisiwe ukwenza kwethu ukuthi senze imihlangano emikhulu imbizo ezinkulu. Ngiyangizwa. Kodwa abantu bethu bengasizakali. Abazusizakala as long ama local churches engeyona i-fireplace la kubaswa khona. Amalok le ayikho le, niyangizwa? Lesiyenza la ayikho, liyaphela ngesonto. Kodwa la sihlezi khona 7 days in a week kuselokelini. Ilokeli fanele ibe ubhayela, newazibhayela boiler, i-local church fanele bayiboiler la kubaswa khona ukwenzela ukuthi khona indawo la kusetshenziswa khona amanzi abaswa ku boiler room, boiler room, anikaze ngibuze lo we boiler room akubaswa khona amanzi azofenisha yonke le center le aphuma ku boiler room. Kufuneka kube khona abahlala bebasela ukuthi amanzi angapholi, athi mayegeleza kuma flat onke la ekhaya egeleze qede izinto zonke zifudu, abantu bafudumale bageze kahle bavase kahle amanzi eshushu. In local church has been neglected bafowethu. And once we neglect the local church, we will never be able to produce equality Christians. Inkinga uma si neglect the local church, asizuthola quality workers. Ayisibona? Asizuthola quality workers. Noma sifuna ama organizer, asiwathola ama organizer ay quality. Abashumayela abanamandla abazuvela because ubumpofu ubuthakathaka boku local church is not taken care of. Local church umthombo we movement. Ilapho izinto khona fanele ngabe ziyenzeka khona kakhulu. Miracles should start in local churches. Miracles should, abantu abangahlangana ama miracles em convention noma behambile baze bahambe baye kwenye indawo
bawubona khona ama-miracles. Sikhona emalokhelini, siqhuba inkonzo siya phambili. Abantu bethu bahambe bavakashe, and then we start to blame them. Lord, bring back those happy days when the Holy Ghost fell on every place, when the love of God shone on every place. Lord, bring back those happy days. Ngikhuluma ngale ndaba ke yokuthi kuthiwa lapha uNkulunkulu ufuna ukuthi bonke abantu abakhona endlini yakhe bathole lo dalmet. Siyamsana. Bathole le dynamite. Ufuna ukuthi every member ibe a contributor to the building of the church. Sizoqhubeka sobonana sokhuluma siqhubeka siya phambili. Now uthi ke Petro mayesephendula kuthiwa abadakiwe. Uthi no, asidakiwe. This is that. Hallelujah. Okwakhulunywa umprofeti ubani? uJoel. Prophet uJoel wathi uNkulunkulu ngeensuku zokugcina uzothula umoya wakhe phezu kwenyama yonke. Uthi ukuthini lo mayinyama yonke? Khona basalayo. Ukhona ababukela abanye. Khona ama-inspectors ebandleni ukuthi uvutha kahle lo muntu uvutha kanjani lo uvutha kanjani mayivutha kanje. No, bonke baba engaged. Uthi uPetro ke this is that. It will come to pass in those last days, says God, that I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons, lalelake, your sons and your daughters shall prophesy. Hayi madoda, hayi madoda. Asibuyele eBhayibhelini. Ngesithandazelo basilizwe and start to practice it. Your sons and your daughters shall prophesy. Lento idala lesimo esinjengalesi. Omnye ubaba uhamente lakhe liza kuyena lithi baba uNkulunkulu uthi uNkulunkulu umfundisi uthi benihlangana laphi noNkulunkulu. Kubuza umfundisi. Uthakenze njani lo ntombazana walomfana ohanjelwa uNkulunkulu eze kumalusi kumuntu ofanele ozofana amnika direction athi behlanga laphi noNkulunkulu. Ikhona inkinga la manje. Ikhona inkinga kule movement yethu. Ngakusho ngesabe umuntu ukuthi sekukhona nabangenelele baze bafika ku ministry ingashongo lutho inkosi. Angeke kutshela inkosi yathini kodwa ku ministry. Now uma uNkulunkulu ehla ngomoya wakhe ongcwele ehlela amadodana amadodakazi abese ya profeta, uzothini umuntu ongana idea ngaloko? Uzothini? Uzothi akwenzekeni? Lezi zinsuku esikuzona are the days of the Holy Spirit. Amen. Insuku esiphethe ubani? Awuzwa ke. Lalela. Uthe uNkulunkulu phezu kwenyama yakho. And your sons and your daughters shall prophesy. Your young men shall see visions.
Ungabatetela labo abavuswa uNkulunkulu lapha ebandleni laphana ukuthi balethe lawo ma vision ezebandleni. Can you allow them? Emva kokuhlangane nabo ahlala nabo weza this is God, and then allow them to pronounce lawo ma vision uNkulunkulu awaletha ngabo. Kusho ukuthi phela uhamba kahle uma amadodana ethu namadodakazi ethu ehanjelwe uNkulunkulu. Lenkonzo ayizikufa masingasekho. Uma sibakhwicha, if we shut them out, this church iyafa. Yayafa ifa nathi. Kuthiwa laphana kwaMphilisi kwakunje kodwa manje yini sibulela abafana bethu namantombazane ethu ehanjelwe uNkulunkulu. Hayibo uthi umbhalo lapha, young man shall see visions, your old man amaqheko shall dream dreams. Nayibona bakamoya engcwele yabantu bonke amaqheko nezilukazi nogogo bonke bakuphakathi bazokwehlelwa baphupha amaphupho asiza ibandla baliye phambili. Hayibo asiza ibandla ukuba lihlaziyeke livuseleleke. Ilawo maphupho ke hayi maphupho kaFafi. Nyamazi Fafi umdlalo lo wamashayina abantu babuzana ukuthi uphupheni abasemtshela ngiphuphule basehamba eyofaka ngoba uzwe iphupho lakho. Now lalela, your old men and you shall dream dreams, and on my men servants inceku yezwa, and on my maid servants incekukazi ngiyawuthulula umoya wami ngaleyo mihla, and they shall prophesy. Niyabona uNkulunkulu has planned ukuthi kube khona inceku, men servants and maid servants, abesilisa nabesifazane. Uma singezukwamkela lokho sizoba nenkinga ngoba uNkulunkulu bengaplanile ukuba ama men servants sodwa, ubeplane ukuthi bekhona ama maid servants. Hayibo engathi nendaba manizwe angikhuluma nabona khona amabandla amaningi awanawo amadoda. Very kwasiqaphayi kuphela khona amadoda khona. Asiqaphayi hayi angidoda aphethe imsimbithu aqhamuka angathi amabutho amasosha. Kodwa emabandleni la ethu abantu abaningi abantu besifazane. Hayi ngiyakhuluma nje mabe baningi kangaka kwenzeka iphutha at times because of our culture. Kwenzeka iphutha ithi indoda ingakehlelwa nangamandla kaMoya Ngcwele inikwe ukuthi ivule inkonzo ekhona madlamini laphana ogcwele umoya kaNkulunkulu engabe uyayivula inkonzo ayithatha ayifake ezulwini ibandla ngoba indoda hayibo sizosala ngemuva we back to God movement. Uma singeze eBhayibhelini silandele indlela yeBhayibheli lapho abantu bonke begcotshiwe
uNkulunkulu uyazigcobela. It's high time we release our women. Asetshenziswe uNkulunkulu njengoba ethanda uNkulunkulu, hayi ngoba kuthanda thina. La kule movement benza iphutha lokuthi umuntu wesifazane engathi khona into ayizwayo bamenze organizer. Yes, ngiyakwazi lo mdala ngikhona la. Bamenze organizer. They have stifled her kwi-ministry umoya ingcwele amnikeze yona. As a result, the church is losing. Kona besifazana lapha abangabavangeli. Hayi sesabavala manje. Sabakhiya. Amba organize. Nalo msebenzi organize uphelile manje. Ngiyakutshela umsebenzi organize uphelile. Yini entsha abazoyisho? Umsebenzi organize uphelile. Funeka sibuyele eBhayibhelini. Hallelujah. Funeka sibuyele eBhayibhelini. I will pour my spirit upon maid servants and men servants. Ube abesilisa nabesifazane abagcotshwe ngumoya ongcwele. Then ke ibanner of salvation izophakama. Iflag yesalvation izophakama. Ingalindwa amadoda kuphela. Ayibona amadoda nasi indoda ayazi wathi omunye usister bafaka indoda ayikwazi ayazi ukuthi uyayifikela nje. Kwenziwa isithebe. Iyabhidilisha lapha. Lamakhosazi kudala ekhona lenkosi. Ayazi isidlo senziwa kanjani. Banika lamadoda lawo amadoda. Afambule. Amakhosikazi asebheke phansi asezishi. Nomkabo sebebheke phansi besishi. Ngoba kukhulunywa ngendoda, nina nazi indoda kuphela, animazi uNkulunkulu. Animazi uNkulunkulu esentombazaneni. Animazi uNkulunkulu ekumakoti. Animazi uNkulunkulu esesalukazini. Ekugreni ephethwe uNkulunkulu umakhulu. Sazi nje ukuthi isonto liphathwa amadoda. Abaliphathe kodwa abaliphathe begcotshiwe. Abangaliphathi ngoba befaka amabhlukwe lana wethu. Ngoba nentsebe baliphathe ngoba nentsebe. Abaliphathe ngoba begcotshiwe. Belitholile uphondo lwamafutha. Athi maye ministry lapha abantu babusiseke. Bangabuzi ukuthi wapi lo baba. Hey, bathi leli khehla leli lizohlakaza ibandla. Siyakuhlakaza kwabantu, siyakumisa kwaNkulunkulu. Okwabantu siyakuhlakaza. OkaNkulunkulu siyakumisa. Hallelujah. Okukhulunywa nguNkulunkulu sizokumisa ngenyawo. Okwabantu sizokudiliza sakusiphula.
Sasingaphume asiphumanga emacaweni ethu sizodlala la futhi. So qale isonto elingcono. A better denomination. No. Uncolosi wayengafune kwakha denomination. Wayekhipha abantu ezoneni ebasembusweni kaNkulunkulu. Now, kwenzeka ukuthi ube namadodana angakufuzi onke. Kwenzeka uzala amadodana angakuzwa konke okushoyise. Ubone phuma enqatha ezenje. Ubone phuma enqatha ezenje. Lawa mzuthi uyise ezizinto eziqondile. Asibuye emasisweni. Hallelujah. Uthi umbhalo lapha. My men servants azothola nama maid servants. Ngizothula umoya phezu kwabo bonke and they shall prophesy. Glory to God. Niyabona lento esiyenza ngesonto la njalo kunjani pho bazalwane? Niyibona? Niyibona lo? Akusumlolozelo loyo. Akusiyi routine leyo. Akuyona routine yalayika. Leyo nto was meant ukuthi yenziwe ngamabandla akhonza ngomoya. Sanibona. Manje ke sekumlolozelo sokufana nombhedesho, sokufana nombhedesho manje uma kwenzekile wayibypassa into njengaleyo wazi kahle uyosuka umuntu ayiculele nje uyosuka umuntu nje ayifundele ivesi bashaya ama sermonettes. Into yenzeka nje ngesonto nje ukhona amagagu okukhuluma asukuma yashaya ama sermonettes ashaya amavesi ayawashaya amavesi abanye bahlabelele bathandaze laphana eBhayibhelini akufani naloko esikwenzayo ngoba asikwenzi under the anointing of the Holy Spirit. It has become very dull and monotonous ukuwenza leya nkonzo leya ukuthi kunjani pho bazalwane onesprofeto onolwimi akukhona into okhuluma ilimi lakho umuntu nokhumshaya akekho noembulelwe no word of wisdom no word of knowledge akukoluto uthule kuthiwe echaka and people are not concerned by that. Ukuthi safunda iBhayibheli engathi umlolozelo. This was meant to be practicals of a Holy Spirit filled church. Abantu baphume bakhekile bephila. Niyazi ukuthi inkonzo uNkulunkulu uyilungisa singakafiki la. Abantu abazoministerisha ubalungisa bengakafiki la enkonzweni. Niyangizwa? Uyabalungisa for this particular service ngoba uyabaza abantu abazobe bekhona. Ama needs abo uyawazi. Uma kukhona laba bangodokotela uyabaprepare bazophilisa abantu la. Madoda. Abaphethe word of wisdom uyabanika ngoba uyazi khona bafana bahlangatshezwe lapha kwizidingo zabo. Abaphethe a word of wisdom and knowledge kanjalo nabakhuluma ilimi ezi prophetic basuke ekhaya seberedi. Uthi uNkulunkulu wenza
Pheka ushatini la. uNkulunkulu akayingeni indaba ye-fast foods. Into ezenziwa manje. uNkulunkulu prepares for his children. Uthatha abantu kade ngicabanga ngithi hey uNkulunkulu wazi wasihlonipha wabashumayela. Wazi wasihlonipha uNkulunkulu wasinika umsebenzi wokwakha abantu abazongena into his kingdom. Ukucabanga lokho nje ukuthi mawumshumayele ungakuthatha ilulu ukushumayela nokufundisa. You are in a job that is building a kingdom ezomaphakade. Abakuthanda ukushumayela bagijima kabe bashumayela. Hey guy, faka amaplate. Lo msebenzi njengomile la akumsebenzi olula lo. Ngoba kulula ukuthi kutholakale sengiveza nami. uJesu ngimuthi ngekhwapha angabe sabonakala kubonakale mina. But at the same time uNkulunkulu has decided ukusebenzisa thina zitsha ezibuthakathaka. Now lento ifanele isenze singaphumuli ukuthi sinikele now and again to his grace. Ngoba sizophendula. Okay, ngicabanga ukuthi I've driven my point home. Sikhuluma indaba ukuthi abantu abenze naso phaphathisweni kamoya. Sezwa? Yile nto ebuzwe uPaulo semayifika eFesu. Uthi selokhu nakholwa nje. Nake naphaphathiswa ngomoya ingcwele. Nake nezwa ngomoya ingcwele. Nake namamukela umoya ingcwele. Selokhu nakholwa nje. Lalela. Umoya womuntwana ungenza ukuthi uzwakale ngathi labantu bonke batholile. Kodwa kubantu abakhulileyo bayezwa ukuthi labantu bethu noma bebusiseka nje kodwa zingane lezi. Behavioral patterns zabo ezomuntwana. Indlela abenza ngayo izinto ezomuntwana, perpetual childhood. Umuntwana ungalithola ithuba lokubakhulisa. Angigcine kanje. Ucindezelekile, it's imperative ukuthi lento esiyenza la siyoyenza emakhaya. Sezwa? Soyenza? Ngibone lapha eThabanchu bevuka ngo4 beyothandaza. Ngibuze ukuthi ngabe bayavuka yini local church. Akuhlabi kodwa umbuzo lo. Somehow kukhona ukutwisteka kwezinto. Uma bebevuka emakhaya nje bevuka eThabanchu beyothandaza ngo4 ngaba amabandla abo are on fire. Kodwa ke bayavuka lapha. Kunyanzelekile ukuthi abantu badlule kuJohn chapter 1 verse 1. Shonini. KuJohn chapter 1 verse 1. Badlule bayesensweni chapter 1 verse 8. Bayilapha bawuthola lama experiences wamabili are very imperative. Lesibili isiza ekutheni sithole abantu abazohambisa ivangeli. Sezwa? Ivangeli ngeke lihambe uma uActs chapter 1 verse 80 engekho operative. Abantu bengenayo iexperience
ka-Acts chapter 1 verse 8. Petro behluleka kwase kwaqala ukuthi kube khona umahluko after Acts chapter 1 verse 8. Then ivangeli leswakala lithi likhona eJerusalem kwanyakaza izizwe zonke kwathi abantu beze kuPentecost function bezwa beprofeta bekhuluma ngezilimi bonke laphana zabo, their own languages, basondela, they were drawn. Mabefika laphana uPetro besathi bathi badakiwe uPetro, no, kuthiwa Peter stood with the 11. Bama uPetro washumayela 11 lo mangapha emva kwakhe washumayela expounder imibhalo of the Old Testament up to the time bazibabulala uJesu esengomunye uPetro. Kwathiwa kuSawuli mayesehlelwe umoya kwathiwa he became another man. Sawuli inkosi kwathi usephakathi kwaprofeti nawo useyaprofeta. Hayi akafika abantu lapha baphakathi kwethu bahlale bangehlele umoya baze bayijwayele inkonzo bese basibakhetha sibafake ezihlalweni basiphathe bengagcotshiwe. No. Funa sikhwebule leyo nto yokuphathwa ngabantu abafikayo ngoba naku bekhuthele befundisiwe. Kukhona iphutha elenzekayo manje lokuthi makufika abantu beyithanda inkonzo yethu bafike nomngabo bathi hayi siyayithanda inkonzo yethu sesibona ukuthi sihlanganise batsho njalo sihlanganise abaphenduki bayayihlanganisa na kuba ngo big fish abanye babo lapha ezweni, abantu abanemali kwesinye isikhathi, abantu abane-status kwesinye isikhathi, mase befikile mabethi bayayihlanganisa nathi sithi sadla thina kababa saphumelela thina kababa yakhuza enye inkosikazi amadoda amakhulu esejabule yathi bobaba kanti sebengena kanjena yini abantu kule nkonzo sebeyayihlanganisa na abasaphenduki. Hayi asifuni ukuthola abantu bayihlanganisa nathi, sifuna abantu abaphendukayo abazalwa ngokusha bamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Bonke abamamukelayo wabanika ilungelo lo bathiwa abantu bakaNkulunkulu. uJesu kuhambani niyolinda egumeni eliphezulu nize nembathiswa amandla, isithembiso sikaBaba sizofika safika. There was a dramatic change lapho kwashintsha nabantu abebe ngazuthi banamandla bathola benamandla. Alibonke wena asibuyeleke kubene ngama-Pentecostals, ngiyangizwa asibuyeleni khona lapho sikholwa khona ukuthi usindisiwe, uthethelwe izono, wahlanjululwa sakugcwalisa sakufana semanzini, kodwa bese sikutshela ukuthi awukalungi kahle mawungakehlelwa, uhlale nokulangazela kwehlelwa. And futhi ubabona abanye lapha behlelwe abanomahluko empilweni yakho. Are you making the difference kulabo bafika enkonzweni ngempilo iphilayo, ngezithelo zithelayo, ngeministries ozenzayo, ngokukhonza okwenzayo, wenza kube khona umahluko? But no, ngifisa uba njengaloya baba naloya mama naloya bhuti naloya sisi because of the lifestyle oyiphilayo. Indaba iqedwa zonke ngosuku olulodwa.
Hallelujah. Nakusas Morris okendag mawujise ngakabuya. Ngin-challenge ngalo. Ngiyan-challenge ukuthi asingabi ngonomhlangano. Kukhona abaspecialize ngama-convention. Emakhaya bakhonzi. Khona iy'membe ey'nkulu zomhlangano. Very good members zomhlangano. Kodwa in their local churches, they feature nowhere. Almile kanje ba eyona ndawo very important is the local church. Local church uyazalwa ukhuliswe ufundiswe ukumkhonza uNkulunkulu uqeqeshwe ukuziphatheni njengomzalwane utshelwe izinto ofuna kuzithole ukuze ukwazi ukuya phambili ekholweni. Uma usukhulile, you are engrafted into the church, into the life of the church. Izinto ezenzuke ebandleni uzazi bazenzelwane. Why do we do this thing? Kukhona abantu abaningi lapha abenza izinto zama local churches zabo abazenzelwane. Because there's no time for that ma local church. Wakhala soci wathi hayi sihleli nje lapha. Asisitholi isikhathi sokuthola sokufundisa labantu. Siyababanga labantu. Uthi umfundisi uthola ngomsombuluko mabefikile. Ngesonto bayambangisa. Babeka izitshe eziwu7 la. Kugidwe elokhalini ngathi kusekoteni. Ngiyakhuluma nje. I-local church afanele be indawo lapho abantu befika khona basivakashele bathi hey ungaboya lapha. Kuqoqwa imali nje. Kuse zonke izinsuku kusekoteni siqoqa imali, elokhalini siqoqa imali. Isikhathi sokuministerisha kubantu asikho. Isikhathi sokuoperate kwezipho asikho ngoba there's no encouragement. Hayi bafethu kahle. Ngeke kulunge. I-local church isikole, isona sikole esifundisela i-movement. Isona sikole esitrainela i-movement. I-movement cannot get good candidates for any function unless he or she is produced in a local church. Bethola isikhathi sokumproducer bese eventually beyamlauncha. Amen. Yilento ke abanye baphuma ngaphambi kwesikhathi bahambe bayoba ngabafundisi before time. Afika xakeke lapha phambili because besingakamqedi thina la. Besingakamqedi. Besingakamqeqeshi ngokwaneleyo. Manje soba umfundisi manje usophatha abanye abantu before time. As a result, amablunder amaningi azalwa yilo. He shall receive power. After that, the Holy Spirit has come upon you. And uthi uJesu bese niyaqala niyasebenza. Akuqalwa kusetshenzwe umoya ongcwele engakafiki. No. Yabona nje bona nina nehlaniwe nikhetha amakomiti lapha. Nesimoshela amabandla. Ngiyakhuluma nje. Akekho zomnyakhulume futhi. Bazokwesaba abanye.
nisimoshela amabandla ngoba lo muntu olihlazo othe cwe enimfake ekomidini akasezulalela muntu. Ukhona futhi abanye labahamba bekhethisa amakomiti benza abantu babo. Yeah. Abantu abezwa bona sithi sihlezi nezingane la amantombazana abafana bebelalela lo sisi lo olapha eGilimidi. Ama instructions wathatha lapha akawathathi la. Akabalaleli labala kodwa lo sisi loya uyamlalela. Uzofunda kanjani? Sikhuluma inkinga ekhona la. Ungasebenzi kukamoya ongcwele. Ngisho ku-organization. Kwangashiwo ukuthi i-organization izocima umoya. Hayi. Kwangishiwo ukuthi i-organization izongcuthula ukusebenza kamoya ongcwele. Ayilungile uma ikhipha uku-operator kamoya ongcwele. Akuseyo i-organization supports the organism, Nilalele. The organization supports the organism. It does the things as fanele zenze organism ibe better. Hayi ukuthi kube yona ehamba phambili yengamele zonke izinto abantu bangabe sakwazi ngisho ukukhonza abazalwane. Inkosi manibusi, glory to God. Phakamisa izingcinga zethu moya Sithola sicela uzosithandazela. Sicela uzosithandazela. Umoya ufikile. Sicela ubaleke kuze ngaphambili. Siqala kakuhle le convention. Siqala ngokubuyiselwa kumnikazi wenkonzo. Siqala ngokubuyiselwa kumnikazi wenkonzo. Siqala ngokubuyiselwa kumnikazi wenkonzo. uJesu ibandla kalishiya ngemntwini ulishiye kumoya ongcwele emabandleni ayi7 uthona endlebe makezwe lokhu umoya akuthethayo emabandleni. Sicela ubaleke uze ngaphambili. Allah yesela Kela shetha isule mekhahen. Baleka nje uze ngaphambili. Naba abantwana benkosi beza. Ewe.
the real experience. Kunini sas faker. Kunini sas imitator. When shall we experience the real? Kuza madodana namadodakazi. Iyanduluka lenqola. Baleka uze ngaphambili. My God. My God. My God. Glory be to Jesus. Baleka uze ngaphambili. Sizokulinda nawe uze ukholo lwakho luphakame. Woza woza. Singazinqamela ezinye izinto but not this one. Not this one. Not this one. But andekayo akusiyona first baptism esikhuluma ngayo. Even the refilling of the Holy Ghost, you may still come. Oh. Balekani bantwana benkosi nize ngaphambili. Asinibizeli kithi, asinibizeli emntwini, sinibizela kumoya ongcwele. Akukho into engathi yangisikelela njengale yokuthi kungabi yithi esenza umsindo, kodwa kube umoya ongcwele owenza umsindo. Njengase upper room. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Naba besuka baseza abanye. Kusekuningi umoya ongcwele afuna ukusinika khona. Kodwa ufuna ukuyiqala kahle. Iqale kanje. Glory to Jesus. Sesiyathandaza abangcwele, sesiyathandaza kekho osabalekayo. Naba bayeza. Oh. Akhonto ngathi ngisikelela njengokubona kuza ama teenagers. Oh, the army of the great move. Ningixolele angichithi maxesha ngoba ngilapha ngiyababona bayasuka bayeza. Ngilinda bona. I would wish ukuthi ngabe sesithandazile. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngicela ukucela ngenkulu inhlonipho kodwa befundisi beze bazoministerisha kulabazalwane. I respect you, servants of God. It's not an instruction, but it's a request. Njengabantu abathanjiswe uThixo. Please come and minister to them. Ukufezwa kwami esha moya sebenze
Cela ufone sifale usebenze apha. Asithandaze. Thank you, Jesus. Bawulungileyo Thixo wezulu, Nkosi yokuphila, liyaphila izwi lakho, linamandla, libukhali liyeyisa izwi lakho. Siyabulela Nkosi yosuku ukusibuyisela kwiziqalo, ukuba lento seyigqiba 8 years yaqala kanjani. Hallelujah. Bayethe Nkosi yosuku, siyabonga mnini mandla onke, siyabonga Thixo wezulu ukusibuyisela kwela vangeli lokuqala. Thixo wamona mandla, siyakuphuma kulomhlangano sithe qhiwi inhloko zethu, ngoba uThixo wethu uyasikhumbuza ukuthi indlela le ayihanjwa ngokuqhela, kodwa ihanjwa ngabantu abahlangeneyo nawe. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bawo kusesisicaka sakho thethe ngaso bawe ingcwele uma kuvayo lomhlangano ngecawa singabuyela umva siyinto ebesisesiyo. Bawe ingcwele nceda Nkosi amabandla apho sikhonza khona, apho sondliwa khona, ingaqali ekoteni, ingaqali kwi-convention, kodwa iqale emva ekhaya. Makabuye umuntu walapha, umoya oyingcwele, makabuye, makabuye. Siyabulela bawo, sikele ibandla lakho bawe ingcwele, sisawuphumla. Phinda Nkosi uhlangane nathi. Enkosi bawo, udumo lonke malube kuwe, ngoYesu Kristu Inkosi nomsindisi wethu. Amen. Jerusalem, oh, lift up your voice and sing, Hosanna, Hosanna to the Hallelujah. Sizocela ngeculo number 3, iverse yokuqala. Oh, okay.
Sicela ukubulisa bonke otata befundisi, sicela ukubulisa otata bonke, omama, abantu abatsha ngegama lenkosi uYesu. Amen. Sicela ukwenza ke ezizaziso ngokukhawuleza. Okokuqala nje sicela ukwazisa ukuthi itafile le esidla ngokuyisebenzisa ibe ngu-lost and found. Sizawuba nayo ngomso njengoba ingekho namhlanje.